angifuna ukuqamba amanga, angifuna ukuba biased. This is a huge achievement for South Africa. This is a huge achievement for Ronwen Williams to become one of the players abanominated to the biggest event in football. The biggest event in football in global. Emhlabeni wonke jikelele. Williams usenominated for the best international performing goalkeeper. La kuqokwe no goalkeeper abavelele emhlabeni wonke jikelele. Lokhu akuvamisile ukuthi kwenzeke emazweni anjengo South Africa like amazwe la ko SADC like umdlalo oqala wala eSouth Africa ukuqokwa ukuthi abe khona kulomcimbi weBallon d'Or. Indonda nominated kuyo ibizwa ngeYashin Trophy. Ubizwe kuma nominees azoba khona kulama award azoba khona this year kwiBallon d'Or ya this year. Futhi kulowo mcimbi lo uzobe nabo goalkeeper aqokwe kanye na uGeorge angikwazi ukulibiza kakhulu igama lakhe but ugoalkeeper lo bevimbela iValencia neGeorgia useyovimbela iLiverpool manje. Okeeper banjengo Emiliano Martinez Nyaba, Unai Simons, Jan Sommer, Diego Costa, Donnarumma, Kobel, goalkeeper we-Real Madrid, goalkeeper we-AC Milan ngababala ngize ngigcinele. These are one of the best goalkeepers emhlabeni jikelele and uWilliams uthole ithuba lokuthi aqokwe kanye nabo. Lokhu kwengqayizivele kakhulu angifuna ukuqamba. uRonwen Williams ugoalkeeper wesi-4 ukuthi aqokwe wala eAfrica aqokwe kule nominee after uAndre Onana noEdward Mendy benoYasin Bono waseMorocco. Yena uzoba ugoalkeeper wesi-4 ukuthi aqokwe. Engathi ibhola la South Africa ngalo eliqhubeke kanje dlobala kanje ngoba into yamenza aqokwe ilimlinga yenza kuAfcon. Yabo kuAfcon wadlala impela and namasave awashaya kwiChampions League. Ziningi nje izinto ayizenza kakhulu lomjida lokulonyaka esiphuma ku. So ngiyajabula ukubona iSouth Africa representeka kanje. Engathi umfana ngaqhubeka alulame kule save kuye khona ezoqhubeka ayosivimbela nje wasodlala neNigeria nje. Abuye efomini yakhe uqhubeke njalo mfoka Williams.